Yalayisha. Ah, ah, ah. Kanti nguwe. Yeah. Owamahlelele sibili. Eh, uyalayisha nsisi. Yalayisha. Eh, Right. amna ngishapo. Hayi angilayishi mina but nxa kunguwe. Eh. Hayi anxa kunguwe phela sihamba sonke. Yeah! Right. Ngishapo mina. Esivele ngihlala ngikubona kwazi. Hayi khona. Hayi bo. Uthi uthi uyancanywa. Kakhulu siyakuthanda njani? Yazi ngangihlala esihlafeni ngiyakubona khona. Lami ngiyazifela. Kambe shuwa. Uso imota ngiyakho. Eh imota ngeyami hayi njengoba usithi la uyangithanda singeyethu songu-two. Ah, wona ukusbox awule. Ah kula msebenzi lokhuya. Ah, ngifuna ukuyedwa. Hayi akula msebenzi. Ngiyacela ukungigamula. Akula msebenzi sesithandana phela. Yes! Eh asithandane phela. Ungitshela mina. Eh So uhlala ngakuma suburb. hayi ngihlala kuma-suburbs kungabi le ndaba vele ngifuna ukwenzela konke okufunayo la ungenzela konke engikufunayo. Phela vele ukuthi mina ngibonakale ngilawe vele already la ngiyahlembela isiseleko. Useplanini. Eh sihle siyezwisa phela ethawuni. Eh mina uyakuncanywa. Eh ule mali phela. Hayi hayi imali khona. Ngiyabona vele isikhwama sisidudla. Hayi lana imali aso problem. Hayi bo. Uyabona imali. Angisho ukuthi vele ngiyakuvulela lesi. Uyabona nxa ungene lapha kimi manje Eh. and ngake ngaphupha elinye iphupho. Yazi ngaphupha mina ngithola umuntu omangalisayo anti. Hayi bo. Kodwa ungathi ulo abantwana, awula abantwana ababili wena. Exactly ngile two. Nguwe. Ah, sithandwa sami. Nguwe. sure. Yazi iphupho leli libuye two times. Hayi bo. Eh nguwe. Hayi ah. Nguwe. Ngikela vele sihle silezwisa sithandwa sami. Ikhathi liyahlobana yini lapha sezulwini. Indaba usho njalo. Ngisho ubuhle. Yazi ukuthi wena ngendlela engikuthanda ngayo so. Uyazifela. Yazi ngiyazifela ngawe. Lami ngiyakuncanywa yazi. Eh, Hayi bo. Ngiyakuncanywa, ah ngiyakuncanywa ngiyafa.